inkinga yami ukuthi ingane yazi isibongo sayo sokuthi uyubani wakabani, ubaba wayo ubani kuphela njengoba nawe umazi ubaba wakhe. Ilokho kuphela engikucelayo kuwena. So awusho Anele, ngezwa ethukeni uma wakho wamthatha naye ubika ubaba wokuqala. Why wawuthe ubaba wokuqala uyena? Ingoba nami ngangingakazi kahle hle ukuthi uba. Wangakazi kahle hle. So akhathe lo wesibili yena. Phela naye wayekade ethe vele ufuna ingane, nami ngabona i-opportunity because vele naye usebenza kahle, imali unayo uyondla. Lo wesithathu Naye ufuna ingane, bonke abanayo ingane. so bonke abaney'ngane. Yes. So i-princess yakho inobaba Abathathu. abathathu ngenxa yokuthi bona abanazo ingane. Abanazo ingane. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLongstar. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa-ke na Black Life akusondele nginenkinga la ngondodakazi. Sawubona njani? Ngiyaphila ngane yami, njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli be-Black Life TV uzisho igama nesibongo. Sanibona ababukeli be-Black Life TV, uNonhlanhla waKambatha. Nonhlanhla Mbatha. Yebo. Okay. Umambatha la ekhaya shuthi ikambatha. Yebo. Okay. Usibizeleni iqalaphi indaba? Nginenkinga la ngane yami, nginendodakazi yami engihlala nayo. Yakhulelwa. Okay. Sahamba nayo sawubika isisu. Wafika umfana owavuma. Okay. Kuthe kusenjalo futhi sisahleli kwafika omunye umfana naye ezongitshela ukuthi ingane yakhe. Hawu. Uma ngithi ngiyabuza indodakazi akafuna ukuphumela obani. Kuthe kusenjalo ngisamangazwe lokho wasethi hayi ma laba abawu2 engangikutshengise bona kusibona ubaba beingane. Ukhona ubaba wengane. Hayi ilapho-ke ngabona kahle khona ukuthi hayi ingane yami engazuthi lokho osungitshela khona ngisahambisani nakho ngeke ngisakwazi. So nje sekuyinkinga yakho leyo, mina ngisahlangana nayo. Angifuni lokho engibuka omakhelwane njengomama omumbi ongcolile ukuthi ngoba vese ngikukhulisa ngingedwa nawe. So manje bazobona engazuthi kwamina ngihlangene nawe lento oyenzayo. So kwaba ukuthi-ke asisazwane-ke nendodakazi ngoba ngathi nje impela angisayingeni usuzoyibonela ngoba nale ngane ihlala nami. Yena isikhathi esiningi uyabazi igenge amantombazane ihlale izenzela izinto zayo. Kodwa futhi bona labo baba abawu2 bayaletha izinto zengane, anginankinga bayayondla nje ingane. Usakhuluma ngalokho lo wokuqala wahlawula. Wathembisa phela nengane yami ukuthi uzohlawula. Kodwa-ke noma engalethanga lutho but kodwa-ke ingane ayiswele lutho nje. Uyayinakekela nje, angikhali ngalutho enganeni ngoba emalini yami mina engiyihola amatoho engingabambayo akukho engikhipha ngoba uyayiletha nje. Wenza sure ukuthi every month angimlandela ngenzi lutho. Uyayifikele nje elethile bona oplastic konke okwengane. Lo wesibili yena? Nalo wesibili benza into efanayo bobabili. Manje lo wesithathu-ke asemkhomba naye uletha for ingane? Ngathi nje ingane yami sengiyaxolisa akaboni wenze njani ngoba mina angihlangene nalezi zinto zakhe. Ubaba wengane mina ngazi ubaba wengane angibange ngisambala-ke nalo wesibili ukuthi ukhona omunye wesibili. Phela nje ngathi akaboni wenze njani. Uma ngabe yena kuwukuthi usenaso isiqiniseko sokuthi ubani baba wengane sobuya-ke azongitshela ukuthi ma nangu ubaba wengane ngoba phela uyazi na ukuthi ingane uma ngabe izoba nobaba abaningi thina sibe senze namasiko esizweni ngoba egcineni kosuku le ngane izobe isihlupha mina. Sekufunakala ubaba wengane ingabe ngisazi ukuthi ngizomtholaphi. So ngathi uma ngabe sedecide kahle-ke usobuya-ke kumina angitshele bese siyahamba-ke siya kulo baba-ke athi uyena ubaba wengane. Bese angitshela ukuthi kanti laba-ke bona bangena ngakuphi ngoba phela bayondla inkinga yami yileyo. So ungitshela ukuthi ingane iyondliwa abantu abawu3? Yebo ngane yami. Oh wow. So ulo umntwana wakho yena uba igama? Anele. Anele. So umuntu oyiphethe kanjani? Njengoba yitshela nje ingane yami ukuthi njengoba ngisho nje ingane ihlala nami uyabazi laba abantu laba ukuthi basabhizi bangabashiya benza zonke lezo zinto lezo. But-ke ngoba ingane mina ukuthi labo baba bayayondla anginankinga ngoba futhi ingane yami phela intombazane shuthi senginamantombazane amabili. Kodwa-ke futhi nansi phela okuyiyona esengihlala nayo kakhulu ngoba vese ihlale la eduze kwami. So manje ama-visitations enziwa kanjani?
ingane ihamba ivakasha kwenza kanjani? Uyafika phela azoyithatha yilo wesibili ongakaze azafika azoyithatha, uyafika nje ayonde mhlampe ahambe naye ayikhiphe baye komamoli abuye ayibuyise. Kodwa lo wokuqala uyena-ke ozayithathe-ke ahambe naye kubo. Angazi-ke kuba uthi kuthiwani kodwa ngoba akaze efike mhlampe athi enema nginenkinga yekhaya ingane kwashacima njani. Lo wesithathu kayithatha ingane? Akaze azayithathe nawe ufika nje phela lithi izo zinto lezo kube ukuthi phela ngizothatha phela uma ngabe umuntu insist ukuthi ingane yakhe ayikho into engizoyenza. So manje for interest sake basoyibeletheni and ba-contribute malini mhlampe towards ingane? Kwesinye isikhathi bayilethe iy'mpahla zokugqoka uma kuyihlobo balethe zasehlobo ebusika bayazi ukuthi ngoba phela isizini iyashintsha nemali-ke yokudla. Lo munye uletha u-1.5, lo munye i-1,000, lo munye u-850. Sure. So ingane nje iyanakekelwa close to u-3,000. Njengoba ngisho nje ukuthi nje anginankinga nje yengane ngabe ngiqamba amanga. Inkinga yami into engiphethe kabi ukuze ngibize nina ukuthi sengifuna-ke manje angicacisele ngempela ukuthi kahle kahle ubani baba wengane ngoba nami lento angisayithandi. Ayisangiphethe kahle ukuthi impela umzukulu wami ondliwa ubaba abathathu. Sengifuna manje ngibe kube ukuthi ngiyamthola ngempela ubaba wengane ukuze sikwazi ukuthi silungise nilungise nengane uba ukuthi khona izinto ey'dinga ngoba ngifuna ngoba kusasa izogula le ngane. Idinga ikubo manje ngifuna ukuthi angicacisele ngalokho ukuze sikwazi ukuthi siqede yonke lento ngoba nami impela ngisayithanda ngoba phela nomakhelwane bayabuka ukuthi kufika lo uyabazi omakhelwane amahlaya bebhekile ukuthi hhayi manje ngoba akusena nje kade efikile uba futhi lo. So nengane ekugcineni kosuku bazogcina sebetshela ingane ukuthi wena nobaba abathathu. So bese kuba ukuthi ingane mhlampe iyaphazamiseka nasesikoleni. No, uqinisile and-ke ubuhlungu ufuthi ukuthi bashisa iy'mpepho. Shuthi ihambe ishisela impepho yonke indawo. But-ke umntwana wakho-ke uzoyithatha kanjani lento uthi usubize iy'nkundla zokuxhumana to address le issue le? Ngeke ize nixabanise? Hhayi phela noma ngasixabanisa ngoba nami ngizamile ukuthi ngikhulume naye. Uyabazi-ke labo umuntu besanathi ma awume kancane ngiyabuya kwashacima njani. So ingakho ngithe ngiyacabanga ukuthi uma ngabe sebona ukuthi usebona izwe lonke nami futhi ngi-serious angisayithandi okwangempela. Ayikho into afanele ayenze ngaphandle kokuthi angitshele ukuthi ubani ubaba wengane. Yo, ingane ineminyaka mingaki? Sena-5 manje. Sena-5. So lento has been happening for the past 5 years. Yebo nje. Okay, uya-understand ukuthi uzophuca lo 3,000 phela manje nobaba bey'ngane bazobuka lapho ukuthi hawu ingane yami angisenendaba naleyo mali leyo. Kuphela nje ngifuna ukuthi umzukulu wami azi ukuthi wakuphi ngoba phela naye uzokhula njengoba kuyintombazane. Ngeke ngize ngithande uma ngabe sengizwa eseqomile kwayena mhlampe uthothi kanti vese uzothandana nesihlobo sakhe noma mhlawumbe athandayo nobhuti wakhe. Ngcono kube kuthi ngazi kusemanje. Hhayi abandile omama abanjengawe. Yo, nayizwela-ke babukele emakhaya ukuthi-ke uthi umama u-concerned ukuthi ingane yondliwa abantu abawu-3 akazi ukuthi umuphi okuyena yena ubaba and indodakazi yakhe ayifuni ukuphumela obala ukuthi yena ubani ubaba wengane. So u-Anele sizomlanda simhlalise phansi sizwe ukuthi Anele kanti ubani ubaba wale ngane. Asimlando Anele. Ake sesibuyile babukeli be-Black Live TV sesimlandile u-Anele. Sawona Anele? Sesenjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Igama lami nguLungisawa Black Live TV, uhlelo izinkinga zomndeni. Sengitholile ukuthi wena u-Anele. Simenye umama wakho la othena ucela sisondele but before ngimnika ithuba achaze ukuthi usimemeleni. Injani i-relationship yakho nomama? I-relationship yethu i-right uma usupportive nakwingane yami because isikhathi esingina angikho endlini ingane yami ihlala naye nje fana noma wayo. Ufana noma wayo. So full time nje kuyona. So wena nje awudingi ukuthi ubheke unini. I don't need uma ukhona yonke into nje enakekela. Hhayi asibonge. Mama, cela ungitshele ukuthi yena usimemelele la ekhaya. Anele njengoba ngimemeke laba bantu baka-TV Black Life ngane yami inkinga yami ile yakho nalabo baba bey'ngane zakho bengane yakho abathathu. So ngithe ngicela bazongixazululela yona ngoba angifuni ingane ekugcineni besiba nenkinga ngoba nami ngizofa kusasa. Angifuni ukusho umndeni wami esenkingeni engazazi ukuthi ubani wakabani.
So-ke njenganami ngizocela ukuthi nje ngicela ungisize ungitshele ukuthi ngempela ubaba wengane. Manje usungaze uzongihlambalaza kwi-social media uzobize amakhamera nabantu. Angithi Anele ngiyazama ukukhuluma nawe ngane yami ngimncenge ngikubuze ukuthi ngicela ungitshele ubaba wengane ubesani wenze lento yenzayo ukuthi ubesani uphuma uthi ma ngiyabuya ngizobuya ngizokutshela ukuthi ubaba wengane. So ingakho-ke ngithe mhlawumpe uma ngabe usubona umhlaba wonke ngane yami uzokwazi ukuthi bese uba namahloni ukuthi ukwazi ukungitshela ukuthi ma ngiyaxolisa ngenza iphutha mhlampe ubaba wengane ubani. Yilokho nje ngane yami engikufunayo, akukho okunye okuningi. Uma ngabe nje ungitshele lokho uyobe uqedile ukuze nami ngihlale ngikhululeke nomzukulu wami. Kanti yini inkinga ngoba phela imali uyayithola bayondla bonke obaba, yini inkinga? Ngane yami iyona lento esengiphethe kabi ukuthi manje kwamina sengizizwa ngangikhululekile. Uma ngase kuthiwa namhlanje ngiyafa lana ngiyofike ngithini ezulwini kade ngibhizi ngithathe iy'mali zey'ngane zabanye omama ekubeni ngazi kahle ukuthi ingane ifanele ngabe yondliwa ubaba oyedwa. Wena njengane yami ngicela ungisize ungitshele ubaba wengane kuphela nje ngane yami ukuze sikwazi ukulungisa izinto. Ngoba phela lento yokuthi ingane izohamba ishunqiselwa iy'mpepho kuyona yonke imizi, kwaleyo yinto ekugcineni kosuku izogulisa umzukulu wami. Njengoba nawe wazi ukuthi kwawena ngikaze mina ngihambe ngikutshengisa ethi nangubaba wakho ngakutshengisa ubaba oyedwa kuphela. Nawe-ke ngane yami ngicela ungisize ukuthi ungitshele ukuthi ubani ubaba wengane kuphela. Phela mina ingane ngayikhomba kubona bonke ngoba nabo bonke babefuna iy'ngane ngangizothini. Futhi-ke bonke bayondla, angiyiboni inkinga mina lapho. Ingakho nje ngane yami ngithi ngicela ungisize mina ungitshele ukuthi ubani ubaba wengane ngoba lento izohlukumeza ingane egcineni kosuku. Ku-right nje bebondla nje bobathathu ku-right. Anele Banemali angithi ingane Anele izoya esikoleni. Kunomakhelwane labathanda ukukhuluma yabazi umakhelwane iy'ndaba zabantu. Yebo ungangaba nendaba ngane yami but cabangela umntwana lo uzoya esikoleni. Iy'ngane ezobe sezimtshethi uma ngabe kuthiwa esikoleni kuyabuza ubaba wakho isho ingane bese uba khona ezosukuma enye bese itshela ingane ukuthi hhayi unamanga lo unobaba abathathu. Kodwa akaswele lutho nje. Anginendaba nokuswela kwengane. Inkinga yami ukuthi ingane yazi isibongo sayo sokuthi ubani wakabani, ubaba wayo ubani kuphela njengoba nawe umazi ubaba wakhe. Ilokho kuphela engikucelayo kuwena. So awusho Anele, ngezwa ethukeni uma wakho wamthatha naye ubika ubaba wokuqala. Why wawuthe ubaba wokuqala uyena? Ingoba nami ngangingakazi kahle hle ukuthi uba. Wangakazi kahle hle. So akhathe lo wesibili yena? Phela naye wayekade ethe vele ufuna ingane nami ngabona i-opportunity because vele naye usebenza kahle, imali unayo uyondla. Lo wesithathu? Naye ufuna ingane, bonke abanayo ingane. So bonke abaney'ngane? Yes. So i-princess yakho inobaba abathathu ngenxa yokuthi bona abanazo ingane. But you understand i-damage uyenza njengoba esho uma wakho ukuthi ingane ngeke ihambe ishunqiselwa yonke imizi. Yeah, ngiyakuzwa lokho kodwa phela ngizothini mina bonke bafuna ingane. So nemali futhi siyayidinga imali. So wasunikela ngabo bobathathu? Yeah. Manje-ke mina kungikhombisa isithombe sokuthi uthi ubulala nabo bobathathu kanye kanye ungayisebenzisa i-protection. Yeah, kwakwenzeka lokho mhlampe masibuye ematshwaleni. Futhi-ke i-condom-ke uzuyicabange-ke mawukuthi niphuzile vele. Yeah. Yeah, ube yinto kanjalo. So manje-ke awusho-ke how do you balance mase kuletha ukudla omunye uhola nini omunye uhola nini? Omunye uhola ngo-25 abawu-2 bahola ama-10. Bakuletha kanjani ukudla phela ngeke bashayisana omunye esaletha ukudla? Shayisane bayafona nje. Bayafona masuthi hamba nje uthi ungahamba. Omunye alandele. But uyezwa uma wakho uthi imphatha kabi kanjani? Ngiyamuzwa yena kodwa ngisengicikwa naye khona ukuthi uzongibizela amakhamera. But usekubuze kaningi nje. Usengibuze kaningi nami ayikho phela engizoyisho yena fanele amukele kona lokho akutholayo. Hayibo. But-ke ingane isina 5. Angikwazi ukwamukela ingakho nje ngicela, ingakho nje ngibizela abantu ngoba ngifuna siqede ukuze umzukulu wami angabi nankinga egcineni kosuku. Mina into engicabangelayo umzukulu kuphela. Wena ungaqhubeka nempilo yakho uyiphilele ngoba vese ingane ihlala nami wena isikhathi esiningi usuke ungekho. Ngoba ngelinye inyanga kuyokwenzeka
okwamanje usesenhlanhleni ngoba bafika ngokuhlukana. Ngelinye ilanga bongesane bafika bonke bobathathu bese mina ngiba umuntu onjani-ke kulezo y'ngane zabantu. Hhayi okwabo phela lokho uma sebefika bonke. If uma wakho wenza the same thing kuwena, wawuzothini? If uma wakho akunikeza obaba abawu-3 ngesikhathi esisodwa, indodakazi yakhe ina-5 right now, usehlakaniphile, useyazi ukuthi yena ubaba. Okwamanje aka-understand ukuthi ubaba afanele abe yedwa phela. So mase khulile eseko-21 ese-understand ukuthi wenza into ekanje, wena wawuzothini kubenza uma wakho? Ngingaphatheka kabuhlungu kodwa phela nami nginga-understand bezama ukuthi siphile. But-ke na awugamblishe nge-future yengane. Awukwazi ukugamblisha nge-future yendodakazi especially. So sicela ukwazi ukuthi ubani ubaba wengane phakathi kwalabo bawu-3. Bona bobathatha yakekho ubaba wengane. Anele ubani ubaba wengane? Usho ukuthi laba bantu nje bondla nje ingane nje mahhala Anele akusibona ubaba bani. Hhayi akekho nje kubona ubaba wengane. Anele uyazi ukuthi ene kwawena bangakubulala laba bafana njengoba ingane sebeyonde isize yaba neminyaka ewu-5. Nami futhi ngaba senkingeni ukuthi bangabulala kwamina-ke bayitshethi vesi kusho ukuthi mina bengazi ngihlangene nawe ngokuthi sibondise ingane ngesiyona eyabo. Angithi uhlala ukubona kuma-TV ukuthi ene abafana manje abasenaso isikhathi sokudlala. Uma ngabe umfana udlale ngaye especially njengoba wena nje ubondise le ngane bobathathu. So ubaba wengane Anele? Ubaba wengane omunye nje ubhode odrive ama-truck nakhona kwakuyi-one night stand. Oh, so okay, so wazi ngani ukuthi uyena ubaba wengane ngoba phela usukhomba abantu abathathu. So yena owesi-4. So unesho kangakanani ukuthi uyena ubaba lo wama-truck? Hhayi ngiyazi nje phela uyezwa nawe ukuthi hayi lo uyena. Lo uyena. Yes. So uyazi yena ukuthi unengane intombazane. Ngamtshela kodwa phela naye akathathanga serious because vele kwaba yi-one night stand. So akhathe kuba yi-one night stand nahlanganaphi kwakwenze njani? Nakhona futhi there was no protection. So wave sangayiphosa nje nakhona. Kwenzeka nje. Yo. Okay yena kuhlalaphi? Uyamove around nje uyahamba. Nazo wathi waseMaritzburg because phela wayefike ngomsebenzi ngapha. So uyakwazi khona? Angikwazi. Awukwazi. Usa in contact naye? So awunawo ama-details akhe? Anginawo. Isibongo sona-ke sakho uyasazi. Ngiyasazi isibongo sakhe. Igama? Ngiyalazi. Uyalazi? Yebo. So unesho ukuthi wanikeza igama nesibongo right? Ngathini ya ngingasho njalo cause besikhuluma ku-Facebook. Oh, yeah. So usanama ama-contact ka-Facebook. Uzizwa kanjani mama ekutshela ukuthi boba u-3 lapha akusibona ubaba bengane? Khona ngenama ngifuna ungasho ngiphatheke kabuhlungu. Bathe kodwa ekugcineni kosuku ngiyabonga ukuthi useze wagcina semvezile kubaba wengane. Kusho ukuthi-ke into esesingayenza mhlawumbe sesingazama-ke naye ukuthi-ke simthungathe kubaba wengane leyo njengoba esho ukuthi unakho khona okuthile esingakwazi ukuthi simbheke ngakho. Sesingakwazi ukuthi simthole-ke singazi-ke ukuthi uyoyithatha kanjani-ke leyo yinto-ke ukuthi mhlawumbe abuze ukuthi ingane ibiyondliwe ubani. Kodwa-ke but ekugcineni kosuku ngiyabonga-ke Anele ukuthi ingane yami ekugcineni usuzwagcina usuvumile. Ngiyabonga kakhulu nakunina ngane yami ukuthi nifike nginibizile nathatha isikhathi senu. Ngiyabonga kakhulu. So Anele, labo baba bawu-3 uzobenze njani? Ngoba uyabona ukuthi uma wakho ufuna ukuthi ingane ikhule ekhaya lakhona. So uzobenze njani labo bawu-3 abaletha amagrosa nemali for ingane? Kuyafana nje bazobona nabo manje njengoba nje sekubizwe namakhamera bazobona. Mabekusuka bethi-ke khokha imali zabo back. Ayi angazi-ke ngizozama ukubachazela nami ukuthi ngangazi ngaleso sikhathi ngikhulile. Wawungazi? Baze babathathu. Mhlawumbe okoyedwa anga-understand baze babathathu. Bonke bobathathu abayeka bakhokha isondlo. Ngizothini phela nabo babe desperate for ingane nami ke ngabona i-opportunity. Ufisa ukuthini uma wakho ngoba uyabona lento ebimlimaza? Manje ngiyaxolisa ngokuphatha kabi
mina kuphela into ebengiyicabanga nje ukuthi imali nje sibe right la ekhaya. Iyona into ebengihlale ngiyicabanga. Yeah, hayi siyabonga ukuthi kodwa-ke usukhulumile iqiniso nengane sizozazi ukuthi uba ingazikhule isemxabana isi-understand ukuthi kanti ayizazi. Sicela ubhuti umbheke ku-Facebook kuthiwa uyalazi angithi igama lesibongo khulume naye umtshela sondela azobona umama. Asithembe ukuthi usho ukuthi uyena ubaba wengane-ke. Usho? Yeah, ngisho. Hayi siyabonga. Yo, siyayizwela-ke ukuthi lena uthi Anele uba nabo bathathu akekho ubaba wengane kodwa umuntu ahlangana naye babonana nje once sahlala isisu. Okumnandi ukuthi kena ku-Facebook bayakwazi ukuxhumana, so kumele simthole akwazi ukuthi axhumane nomama ingane yazi ukuthi uyuba ngempela. Siyabonga kakhulu-ke su-Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Black Life TV.